Dlamini, izinqa zakho lezi eziklephayo uma ugquma. Oh. Dlamini, awugqume khona into ngifuna ukuyibona. Hayi, never mind man. Baba, nginenzela ijuice namakhekhe. Sesizoqeda. Linda kancane. Hayi, shuthi angisale sengilinda ke nami. Ya. Shamato. Bucks. Yeah, Bucks. Oh, hayi, kuleli bhala leli ngifaka ibhokisi linezinkukhu phakathi. Ngiphuma kothenga izinkukhu. Uyabona ukuthi kushaya uDecember ngobe nginomhlambi weinkukhu madoda ngobe ngibizwa ngoBucks the Chicken Guru. Inyoka Dlamini. Yep. Oh hey. Ulolu godo lolu. Dlamini, awugqumi na kancane nje uthuke mangithi nayi inyoka. Hawu Dlamini uyapi ngoba sisasebenza. Wenzani Maxwell? Hayi bo uba mina. Hayi ngibala imali engisalele before month end. Imali ekusalele u19 rand. Hayi bo angishongo ukuthi rand, ngithe 19. Hawu. 19 bani? Maxwell, it's between 19 rand or 19,000. And when I know 19,000. Hawu. Yazi mina ngithini bawuthula. Well, amakhekhe awu4. Not small 4, so Oh well, sithi izulu akudlulwa ngendle yakhiwa. Well, udlulile ekuqaleni Bucks. Nezinkukhu zakhe. Kahle wena Mahewu, nami ngiyosebenza next time. Kanti hayi. Awukapheli umsebenzi. Yabona le yalokhuze lapha. Isafanele ithathwe iyokhava lonke lolu ucingo ngala. Siqede kwanamhlanje nje kuphela. Maxwell. Ubona uBucks edlula la nezinkukhu kuthina. Ekuse. Nizwile ngale ndoda leya kaMasipala uinspector uhambe check ama fences. Wow, ngangoko umekwa namanga. Ngiyantshela mathe. Ngiyantshela. Ayikho into osikelayo la Maxwell amanga. Lapho ugqoka ama overall, yes. Bese phatha nalento ilog leli bhuku leli script board. Uhambe checka ke le. Hey, uDlamini. Nginiphathela into zesimanje manje yabo EasyBet. La khona uthi khona uma ufaka ideposit yokuqala bakugixa beze 150% waleyo deposit. Lapho khona uthi uma usign up bakunikeza 50 rand for free uma usebenzisa icode MDM50. La khona uthi khona mawudliwe bakubuyisela 15% wemali obubheje ngayo. Ukubheja okwabantu abana 18 kuyaphezulu. Kanti ukubheja lokhu kunengozi. Ngakho ke vula sinokonoko mawugembula. Asinokonoko. Egameni. Watsiba gore isinokonoko akusiyi umqondo.
Maxwell. Ngithi mina isinokonoko ingqondo wena uthini? Hayi, ya isinokonoko. Asinokonoko. Only description. Asinokonoko. Baba, awuzingani uzolala embhedeni? Hayi. Angilele mama, ngihleli la, ngiyacabanga. Hey! Kubala! Hey! Yini kwenze njani baba? Ilezi ingane. Aha. Danini phela zama no always uDecember ususeduza. Ngifuna amaqanda la guys. Hey, uyabona kuphi usibonile? Uyosixoxela ngale inkukhu zakhe ezinamagama abantu ukuze kushonaka. Wabuya wedwa libhola manje. Phela khona lo yamkhulu lapho uhlele eminyango njeni. Yazi kwenze lutho hamba ulithatha. Sinama rights manje. Sawubona bese cela ibhola lethu. Eyona ngane. Ungenelani ngopotsho? Awungeni ngani ngegate? Lephi igate? Ngiyabonga mkhulu. Hey, yeyona ngane. Angiyena umkhulu mina. Mina noma wakho sisilingana. Sinilengane. Pho why wena nje? Hey, Dems. Hayi. Lembobo yenza izinto zibe lula, yazi. Awushanga ukuthi uyetown wena namhlanje. Oh, bengiya. Kahle hle kusale kancane ngiya. But ke amatekisi ngeke uzwathemba. Afana ncamashini obaby date. So, awayilungisi lembobo. Bengiyilungisa nobani? Angithi nonke nithanda ikho namhlanje nendawo efanele nibe kuzona. Hayi, imina nebhala zilela inkukhu zami kwamanje. Umthetho wakhona lembobo le iphendula umuzi wami eJegen House. Wonke umuntu uyangena uyaphuma. Hayi inkinga ke leyo Dlamini. I'm sure no inspector ka Maxwell ngeke ayiphasise le. So sizoyilungisa nini le fence? Kusasa. Sizoyilungisa kusasa lembobo. Yeah. So, silungisa le fence kusasa. Siyi. Yeah, see. Kwamuncu nje la. Kwangathi nginificene kwi-meeting nje. Silungisa le fence kusasa, yonke into besikhuluma ngayo. Well, since nivumelane ngingekho. Okay. Kusasa silungisa le fence.
ucingo akhona into ukulungisa icingo kuphela. Hawu nango. Ngiyakutshela buka la uyazi ukuthi ulungisela umuntu oyi1 ifence and then jiki sebekubona njengomjida ofixa ama-fence jiki abafazi babantu sebefuna ubakhandela ama-fence and then boom sebeyakufence mahlayeni sewujampa ama-fence. Man. Why you jump on my fence? Angithi nje usubhizi nabafazi babantu. Ngithi ngilate yazi, but if nisala I'm on time. Mayo wasiza wafika. Madoda. Ngampela siyokhanda ifence kaDlamini. Ya inkinga yasivumeli izolo. Cousin guys, ngilandeleni ngineplan. Hey Mlisa bhuti uyaphila? Yini ukuphila? Ukuphila is life. So uma uphila you are living. Hey Mlisa, asike sithi ufuna ukulungisa ucingo, but ngaphandle kokufukuza wenza njani? Yini ifence? Ifence yinto eyenza abantu bazitshela ukuthi angeke bangene. Hayi ukuthi angeke bangene, kodwa yenza bazitshele lokho. So uthi it's all about the mind. Ubani ke wena? Hey Maxwell, snap your fingers maqeda ukukhuluma. Uthi konke kusemqondweni. Engikushoyo ukuthi ucingo lenze lihlonipheke, lubukeke lu strong, lubukeke lu neat. Oh, khona abantu bezolihlonipha. Yes. Manini for a moment inyana nje. Pretendani ngazi ukuthi mhlambe mina ngiyisidomi. How Bucks, that's what I do all the time. Kunjani mahewu? How Bucks, usas pretend ukuthi as if you are stupid. Ilokho engikwenzayo manje. Mana sizoyilungisa kanjani le fence without ukuyilungisa? Okay. Sizolenza libukeke lilungile. So that abantu bezohlonipha bengeke besaleqa. Bazoyihlonipha kanjani ebusuku? Bazobe belibonile mina. So nasebusuku bazolihlonipha. Yeah, and another thing, yabo lo mjida kaMasipala mengabe ezoinspect akathinti. Uyabuka nje. Nangoko umshidi kaMasipala. Okwambona Maxwell. Well, not mina ngqo, but khona sebeke bambona. Abanye bayombo, abanye bafisa ukumbona. Abanye bayombo, abanye bafisa ukumbona. Maneni nginizwe kahle madoda. Nethini na. Iplan ukuthi senze lolu ucingo lolu. Lube kanje libukeke lu strong. Khona abantu bengeke bazebeqe. So, what about ebusuku? Bucks, mphendule. Oh, makhuzwayo. If uhlangana nomuntu enqunu emini, mase uhlangana naye futhi ebusuku, uyamazi ukuthi unqunu ngaphansi kwaleza ingoba because umbonile ukuthi unqunu emini. Kulesi sibonelo sami susa ubunqunu ufaka ifence. Well, Dlamini, uphase 1 lo. Mesiqeda la siya ku phase 2. Cause manje sekulate. La sonke sikhathele and intengo yerandi and stuff. Okay. Kusasa siyavuka siqaqa yonke lo lokhuza simphimisa imgodi sifaka ilokhuza sifaka umhlabathi senze eqinile. Yeah. Sawubona, besacela ibhola.
Bonile? Respect. Hawu. Kithi ngiyangena lana. Senuvalile upoto. Ya akusangenwa ngalapho manje. Mofuna ukungena. Ngiyale phezulu. Hayi. Ukhona usisi ngingaze ngijikeleze. Hayi, useyitolo. Oh. Ngizobuye ngibuye. Nisebenzile ke la? Hayibo mana kwahle phela. Hawu. Hawu bengilithesta. Hayi man alikakomi awumane. Hayi ngizobuye ngibuye. We mama. Bekufika uAzize la ezokufuna. Owani lo msindo. Ucingo lolwayo. Yeah. Sasa ngicela nilungise kwangempela. Hayi lento. Please baba. Hayibo. Belunjena nomani liqaqile naliqala phansi. Aziz, walibamba nje nami ngiyakubamba. Maxwell, chill man. Ngeke mahe mfethu mina ngisebenzele emuva mfethu ngeke. Maxwell. Chill man. Hayi ngeke bafethu hard work is hard man. Maxwell. Kwenze njani? Aziz, umakhuza yakekho ubuye. Hayibo, ubani lo thangikho? Ngiye Hayibo. Sengiqedile. Wemana zenasebenza. Hayi ngeke ngisawophaka ayibona isebenzile. Angazi noma lenyama imnandi noma ngoba imini olambile noma kade sebenza nzima. Asithi kumnandi uma ungafuni ukuxabana nomakhuzu hayi. Ubani lo khuluma nomakhuzu manje lapha? Mama. Ubani le ndoda ukhuluma nawe lapha? Oh, hayi indoda kaMasipala leya babe ethi ihambe iinspector amafence emalokishini. Ngitheni? Ziphi madoda? Ziphi? Hey. Ukuthi nawu nabanga, ungaze ungakhulwa ka. Ngicwala.